Yo, yazi yayinhle intokazi. Ngathanda ukwazi igama layo nesibongo nendawo ephuma kusona. Igama lami nguMelody ngwakaMadiba. Ngiphuma endaweni yala eNkanini. Ngaphansi kwesigodi uBabumemela, uNkosi Memela. Bengingathanda ukuthi ungichazele kabanzi ngosuku lwalamhlanje ukuthi kumayelana nangani futhi kuzowenziwani. Oh, namhlanje besiqale usuku lana beliqale izolo. Izolo kuyikhempu yentombi ukuthi sizobungaza usuku laNdabezitha lokuthi uyazana. Yebo. So manje ngicathi sesizongena ngaphakathi uNdabezitha sebezosingenisa ngaphakathi kanye ney'nsizwa. Sengivele ngadumala ukuthi sengixoxe isikhathi esigaka nawe kodwa ngiyibona into efana neyami esho ukuthi siyinto eyodwa. Siyona into eyodwa ukuthi mina ngiqale ekhaya. Ngathi mengibuya ekhaya ngabuya intombi sezingasekho emfuleni. Sahamba nozakwethu saya emfuleni kade sibathazu. Saya emfuleni sathi mase sibuya sesibuya sesiyocela ukugcotshwa safike kanti sesilethi sekuvele sesila ngaphandle. Sasale sothi gogo sigcobe sesengaphakathi.